Sure. Phinde ngikhuleke bantwana bethonga, uMakhosincobo lo. Ake nginihlaziyele umoya umuntu wesifazane ombethwe ngamakhehla. Ngibacacisele abahlushwa amakhehla abantu besifazane baze balahla ithemba kwezothando. Umuntu-ke wesifazane ombethwe ngamakhehla uvamise kube umuntu olandelwa amadoda isikhathi esiningi, angabi nabangani babantu besifazane. Lo muntu-ke uma ngabe ethole umuntu omunye wesilisa bangena naye othandweni ombethwe ngamakhehla, uthando labo alivamisile ukulasta, liphila ngengxabano ngaso sonke isikhathi ngoba phela la makhehla ayalwa. Umuntu-ke wesifazane uma engena othandweni embethwe ngamakhehla uke awalungise, awacele, awahlambulule, awageze, awacele phela ukuthi ungumuntu wesifazane kufanele ahambe ayovusa umuzi wendoda. Manje kubalulekile ukuthi abantu ababili abathandanayo baqondane uma bengena ebudlelwaneni, ikakhulukazi lo wesifazane uma embethwe amakhehla, ngoba lo wesifazane uvamise ukuyigolozela indoda, uvamise ukuba nomsindo ayithethise indoda, kanti leyo nto indoda iyayicika, kanti akekho aware lo wesifazane ukuthi umbethwe amakhehla. Bacikwa into encane, uthando labo lihlale lunomsindo ngaso sonke isikhathi, babange into engenasidingo. Abanye baze babe nenhlanhla yokungena emzini bashade, bathi mase beshadile kodwa babe nengxabano njalo, omunye aze agcine ebuyela ekhaya wesifazane engazi ukuthi wabuyelelani, kanti le mimoya yamakhehla ayizange ihlanjululwe, bazange bayishadise ndawonye. Ngithi nje kule mimoya ebengiyichaza eKhophoni TV, ake ngiyihlaziye ngiyihlukanise nga-one nga-one. Lesi siqephu sokuqala-ke ngihlukanisa umoya womuntu wesifazane ombethwe ngamakhehla, ethandana nomuntu wesilisa ombethwe ngamakhehla, bengiwaxhumanisile phezu kwabo. Laba bantu abahlali ngokujabula. So sengithi ziqapheleni ney'mpawu nina bantu bethongo, nizisukumele ukuze uthando lenu lungafi, ngoba umuntu wesifazane ombethwe amakhehla ugcine engenayo indoda, engenalo ulwazi, engenakuqonda ukuthi wangenwa ngamakhehla afuna ukulungiswa phezu kwakhe ukuze akwazi ukuba nesimilo. Ngiyabonga, emakhosini amakhulu. Shushane Zomo Vula emzini amadoda. Siyeza-ke esinye isiqephu futhi sokuhlukanisa umuntu wesilisa ombethwe ngumoya wezalukwazi.